igama lakho lihle, igama lakho lihle, Jesu, Jesu, igama lakho lihle, igama lakho asibombele izwi lenkosi. Yes. Yes. Singaziqola ukuthi singabona semkhosini ukuba siphila kulomhlaba siqinisekise abantu abathile kodwa ngokufa kwaYesu saba nako ukuzazi ukuthi sibhilongaphi. Siyabulela ngethi konke ilizwi lakho elilikuphila kuthi elilisibane endleleni yethu yokukholwa bawegamele kaYesu Kristu waseNazaretha umntana kuthethe ngawe Thixo namandla onke ukuthi Nkosi ngoba uxhume yena ukuzazi usigcwalisela Nkosi asikhumbuze ngoba eyona mpazamo esiyenze ekukholweni kwethu yakuba sasilibala ukuthi Nkosi singobani sithi sesikholwa siphinde sizikhondeme ngokonke Nkosi siyabulela ngakho usenzele khona inxiba yakho Nkosi uthando lwakho Nkosi oluchichimayo phezu kwempilo yethu malugcwale ukuphila kwethu konke egameni likaYesu Kristu waseNazaretha Nkosi yethu. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu ngekasi Nkosi. uNkulunkulu akubusise ngendlela emangalisayo. Siyabonga izwi kaNkulunkulu eliyikhuthazo elisiqondisayo futhi elisikhumbisayo ukuthi kahle kahle thina singobani. Uthi mayisibuka uNkulunkulu sibuka kanjani. Hallelujah. Ngoba sihambile ibanga elide singazi ukuthi kanti uNkulunkulu iposition yakhe mayebuka nje thina usibuka kanjani. Sangayi understand nalento uthi thina siyinhlamvu yeso lakhe. Ukuba besike sazi ukuthi yonke into esiyibukayo uNkulunkulu obuka ngathi. Yingakho besike sinositalaze ezisi. Ngoba besike saba ne-identity ukuthi thina singobani siyinhlamvu yeso lakhe. Which means uNkulunkulu mayebuka nje ubuka ngathi. Hallelujah. Divine sonship. Jesus. Yilento umkhonzi abesikhonza ngayo. Hallelujah. Ukuthi thina we are the divine sonship kaNkulunkulu. Thina singabantwana bakaNkulunkulu. Leyo nto yenze ngothando lwakhe. Jesus. Hallelujah. Yabonje mayisafunda hallelujah ngicela nje ilento i-version engifunda ngayo i-TPT. Hallelujah. Ithi look with wonder at the depth of the Father's marvelous love that He has lavished on us. Let us singayiboni bifihlile. Kodwa uNkulunkulu uyawaphula. Kuthiwa asibuka lento ngokujula. Singayibuka nje kwisabula nje kwi-face value. Kodwa siyejuleni. Lolu thando uNkulunkulu asinayo. Kuthi le divine sonship. Malibonga igama lenkosi. Leyo nto malibonga igama likaJesu. Lithi ke He has called us and made us His very own. Hallelujah. Bazalwane thina uNkulunkulu uyawasimisa. Kodwa kangasimiza wazosibiza sabo ngawakhe. Amen. Wena ungowakhe. Hallelujah. Amen. uNkulunkulu uyakuona. You are His very own. Amen. Uyakuona uNkulunkulu. Amen. Malibonga igama likaJesu. Amen. Hallelujah. Amen. Siyabonga izwi lenkosi. Hallelujah. Kumnandi ukuhlala phansi nje ulalele. Hallelujah. Engazi umuntu engazalwa njalo. Hallelujah. Ngoba uveza uthando lukaNkulunkulu ukuthi kanti uNkulunkulu wamthanda kangaka. Amen. Wangona ngawo ngowa.
very own. Beloved children. Which means they were children of God. Yes. Tina, we are beloved. You know we become. Amen. Hallelujah. Amen. Beloved. The reason the world does not recognize who we are is that they didn't recognize him. John Leo Otan, Malonga Mangates, Utua Kona Labe address a corner, Ibonha, Quato Kona Lava address a corner back to Tabam Koluanga. Amen. Kona Ivesi at Babatema Kuluma, Asbuti Bazarani, Sigwenito. Yeah. Mayeti, Kona Livesi Laliti, Sambona, Sambamba, Samtita. Yes. None of the sleds are moving. God, the lavish of apostle. Umasmila na basiti tina sai so na di imila matambe. Ai again. Why usho apostle ba? Abambona bamthinta. Yebo. Amen. Hayi bazalwane. Uthe ubaba baningi bayashumala ivangeli bengafundiswanga kodwa abafuna ukufundiswa. Which the reason the world does not recognize who we are is that they didn't recognize him. Sibonguti lento de uthi lento uyambulile kithi. And so understand uthi uyena sowunayo. Hallelujah. Singaba uthi we are now see which beloved we are God's children. I tomorrow. Right now. I yesterday. Amen. Good one right now. Amen. Stina singabantwana manje. Laba bangabuthiwa kumlalika bashilo kuthiwa ngosala nkomo. Akwaziwa. Kosiyami Jesus. Amen. Hey, uJehovah. Bazalwane akwazi noma kodwa thina siyazi. Noma sibuye. Amen. Bonke laba bangazi. Bona bazi ukuthi yosala nkomo. Kodwa thina siyazi. Amen. We are God, we are right now. However, it is not yet apparently what we become. There is a glorious body. Yes. Hallelujah. Kuthiwa mabefundisa bekuthiwa mayifundisa uthi ithikithi noma ungekho kodwa ilona eselikumele noma ungahamba nini awutatazeli noma ungabanjwa i-traffic umiswe ithikithi futhi uma ufika uzoveriphezela into yokuzazi thina you understand our identity nokuthi we were called by his love. Amen. Nokuthi this grace of God was lavished yambuliwe. Leyo nto nje yodwa isenza siyabe ngesibindi sikhululeke noma ngabe na traffic. Jesus. Hallelujah. Nginosisi bazalwane asimbongeni uNkulunkulu. Ngidabukela le family bila. Hallelujah. Masifika lapha egate ke. Ngithi hayi ngenwa ngapha. Bathi ngithi hayi yiza ngoba sigqoke ngokufana kwamesilisi sisale isijaketi siyabhanisela. Ngithi hayi asale sisahamba uyaphi ngiyababa uzondi. Ngithi hayi abekho na last week bebengekho. Ngithi hayi woza masifika ngithi hayi woza ngena la. Kodwa nje angiphoqi. Hallelujah. Manje uyabona bazalwane ukuthi Abanandile bathi kade bezolanda ubuhle. Bayahamba bashona njalo. Abantwana bakhala bathi bana 2 days bekahle. Manje bebezolanda ukudla lapha kwabazulu. Nayibona indaba. Kahle manje asisasave uNkulunkulu. Ukube bazalwane besinganikeza uNkulunkulu sikuthi thina yabona njengoba deshethu mamkhebisi ufakaza ukuthi ukuba besike sayikhuluma lento esifuna ukuyibona.
abantu bebazoza bese bazona into ezobenzela izinto manje abantu banzi into ezophela bakudina sinikazwe into engapheli haleluya ibuhlungu lanto bazana ukuthi akhona amapulpiti but asibanikeza bonke into abayidingayo ibuhlungu yabona nje bazalwane uNkulunkulu akasigcine bazalwane usakhuluma ngefamily yazi ifamily ingakho ke uNkulunkulu bebranchisa uthi wena ufuna ukuchaza indaba ukuthi yini ingena ifamily yilawo uNkulunkulu eveza khona uthando awazi ukudescribe uthando ngaphandle kokuthinta ifamily ngoba uthi thina sibanye ngeke ukukhuluma ngothando ifamily ngangeni Madbanka malajesu noma uyazama ukutabalasa uthi hayi akuyona into enkulu ayibekile party ngoba ukhuluma ngefamily uzongena kwifamily amen Madbanka malajesu uthi apparently it is not yet apparently what we will become but we do know that when it is finally made visible we will be just like him for we will see him as he truly is. Hallelujah. Siyazi. Siyokwazi kahle ukuthi who is truly is. Njengamanje sine understanding sinethi umqondo wethu ngithandile letadwisho ye transformation of the mind mathiwa ngikhambulu ngibonile na window chapter 3 asifundeni bese ngihlala phansi. Hallelujah. Bekubonga nje uNkulunkulu bazalwane. Kuthi ke ithi ke and all who focus their hope on him will always be purified. Ngicela ufundele inothi sisikwezi. Ngoba uyayithola? Awufundele ke purification not themselves. Ngifuna ukufakazela lento uKiliyade yisho. Ukuthi uma kuthiwa siyayihlambululwa kuhluka the transformation of the mind. Lento besingayiboni sicabanga ukuthi thina sifuna siyovunisa kanti nakhona le transformation of the mind iyaline nezwi lelethi wena ufana noJesu. That was the move kaNkulunkulu. And truly when who you are, that was a divine sonship. Awufuni amshumayeli yabo to ritually cleansing ourselves in order to be morally undefiled as we come into God's presence. I think that's the only one. It's found only twice in the New Testament. We purification. Yes. Themselves. There is a purifying hope. There is a purifying hope. Yes. That transforms us. Be transformed. This is more than the second coming. Yeah. This is the hope of glory. The hope of glory. We are waiting for the appetizer. We have this hope in us. But more is the hope of glory. Hallelujah. That we will be revealed as fully like Christ. Hallelujah. Amen. Amazi nje ukubonga kakhulu bazalwane inkosi yomusa ibusisa izulayo egameni lenkosi the hope of glory. Hallelujah. Akakabonakala ukuthi thina umqondo wethu uma kuthiwa siyayihlambulula ukuthi si transform ingqondo yethu ifane ncamashi nalento athi uNkulunkulu siyiyo engisiyo
Malibonga igama lenkosi. Ngakho siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Izwi lenkosi siyambonga kakhulu uNkulunkulu nangento nje asenzele yona nasemini egameni lika Jesu. Haleluya. Siyanxusa nje bazalwane sikhulekise umndeni wakaMashala. Ubaba uthi uNkulunkulu ayeke aqhubeke emthinta. Haleluya, amthambise. Haleluya, understand ukuthi umzimba, haleluya, umzimba unyanga ngokomzimba, yes, ngokwengqondo yala emhlabeni, bese umoya uwanyanga ngokamoya. Haleluya. Ngakho ke ukuthi uNkulunkulu nje alayine. Haleluya. Singakhohlwa ke nokubonga ke incikazi yenkosi ukhulekela umama uNgumbela basebenzile ke on Friday. Malibonga igama lika Jesu sengasekhaya uye washo ukuthi uzokuyabona ama-families ngenxa yokuthi isikhathi bese siside. Siyanxusa abazalwane nikhulekise naye nefamily ukubona kwakhe nabo abefamily egameni lika Jesu kube induduzo epheleleyo. Malibonga igama lenkosi. Yilokho nje bazalwane ngithanda ukudlulise singalibali bazalwane ukuzilungiselela egameni lika Jesu. Yilokho nje esokusenhlizweni yami. Ngibonga kakhulu bazalwane neningenzele kona nama wishes wonke. Usuku lwami libe luhle kakhulu, luhle. Kumnandi nje ukuthi ngathi into engabhede kanjalo ndahlala undliwe futhi mawusondliwe ngothando. Haleluya. Ngibonga nje uthando kaNkulunkulu alokhela ethi this is the love of God is lavished. Ukwazi ukuthi lwambuliwe. Malibonga igama lika Jesu. Ngakho ke ngiyabonga kakhulu bazalwane bonke nje uNkulunkulu ama wishes nemkhuleko. Haleluya. Ngibona uNkulunkulu engisiza nje ezintweni eziningi. Kuningi nje ngakusho nami ngeke ngikwazi ukuchaza. Futhi nginalento yokuthi angikaze ngifile ngistressed ukuthi mhlambe ngibuye ngibe ngeke. Angazi nami kwenza kanjani. Angikaze nje ngibe awkward like angazi athi sibaningi nje kuyaphithizela ngapha ophiwe bana yabona angisizwa nje isizulu. Haleluya. Kodwa inkosi iyangisiza kakhulu bazalwane yini ukuthi uthando lwenu alukwazi alihlukaniseki. Haleluya. Uma kuthiwa uya sonship lapha kukhulunywa ngomuntu wesilisa kukhulunywa wesifazane kuthiwa namadodana amadodana ama-sons. Haleluya. Ama-sons singabantwana bakaNkulunkulu, the children of God. West now we are the beloved children of God. Hallelujah. Ngithanda ukubonga kakhulu egameni lenkosi sithumusa Jesu ngomusa. Hallelujah. Uma ukhona okunye singasukuma sivale egameni likaJesu. Uma kungekho okunye. Hallelujah. Singahlabela ingoma bese sizokhuleka egameni. Jesu. Sibongele baba uthumele sibongele ke sibongele uthando lwakho lapho konke kusujasisele bona nanothando lomsayi phakathi kwethu siyababaza siyabudusa siyabusisa Thixo wethu ongcwele phakathi kakhulu Thixo wethu namandla onke inkosi phakathi uyababazeka isikhathi sonke sibongele ngedwala lenziso yethu uyinkosi phakathi nabantwana bakho losina manje bonke ngomsa wakho ukukhuluma ngesakhe besazophuma ke-constantly bagcine eku-understanding the identity nangothando lwambulile kubo njengebandla lakho. Sibonga ukuthi singabantwana bakho ngenxa yokuthi uye wasithanda singakuthandanga. Sibonga futhi siningi izinto esisifundayo ukuthi bekuthi thina sithile seza kuwe kanti wena wasilanda ngenxa yothando lwakho. Siyabonga ngenkosi Jesu njengebandla lakho nanjengabantwana bakho ukuthi empela we are the divine sonship. Sinayo Nkosi Jesu inhlanganyelo ekhethekile ngenxa yokusithanda kwakho.